Iyazwana. Hey mngani wami. Eh kade ngifikile ngizokubheka lapha ekhaya kini. Hayi kuthiwa ukuhambile uyobheka lo ma wengane engasiyona ngisho yakho. Hayi mngani wami uyangiphoxa man. Hayi. Awuboni lo muntu udonsa ngekhala. Hey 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 wezwani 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 lalela. Mina uzongitshela mina webhuti uyazi. Ucathi ngifana nalo mngakho mina lo wathi ezolotsholwa wafika waqoma abakhongi. Hey mina uzwane futhi ungazongitshela nalo ma wakho lo ojola nendiya lelala Abdul lelala ekhoneni. Mina uzwane ungazongitshela uyazi. Ungazongitshela mina. Futhi ugogo wakho ke wena ngahlangana naye ngo-1 ebusuku ephethe isinkwa. Wayeyosenzani? Wayephatha isinkwa nje ebusuku kanje I'm sure futhi undiza ngaso. Wena hey ungazongitshela mina webhuti ungazongitshela mina. Uyezwa? Nalo baba wakho lo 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 obhedayo laphana ubaba wakho lo msaba uzuqhaqhazela wena. Lalela ngikutsheneke lo baba wakho lo msabayo wena lapha emsebenzini bambiza ngodidi.